Mini sabathamente babangcwele. Izovula ngehlabelelo 8 inkosi bese sikhama beba. Ngiyazikhumbula izeluleko
Amen. Kuyinto ejwayelekile ukuba sikholwe kodwa singakholi sonke emndenini. Mhlawumbe ngikholwe ngubaba kodwa abantwana bami bonke bengakholwa. Mhlawumbe unkosikazi engakholwa. Bese kufika isikhathi lapho omunye wabantwana bami ehamba emhlabeni. Mina ngikholiwe, mhlawumbe ngingumfundisi, mhlawumbe ngingumshumayeli. Bese kuthi ngoba mina ngingumfundisi noma ngingumshumayeli, lo mntwana wami ebese efihlwa ngendlela yokukholwa ngoba kuhlonishwa mina, kodwa yena ubengakholiwe. Kuleli bandla uhambo lwethu alipheli la emhlabeni, kodwa liphelela ezulwini. Njengoba uhambo lwethu liphelela ezulwini, nokucabanga kwethu ngomuntu ohambile emhlabeni akufanele ukuthi kuphelele emhlabeni njengabantu basemhlabeni. Abantu basemhlabeni yonke into bayiphelelisa emhlabeni. Uma umuntu esehambile emhlabeni bese bekhohlwa yena. Kodwa lapha ebandleni lamaNazaretha imfundiso yakhona ithi impilo yethu ayipheleli emhlabeni, kodwa impilo yethu iphelela ezulwini. Njengoba ke impilo yethu iphelela ezulwini, nokucabanga kwethu ngomuntu ohambile emhlabeni kufanele kuphelele emhlabeni, kodwa kufanele kuphelele ezulwini. Kufanele sibe nokuqonda ukuthi njengoba lo muntu esehambile emhlabeni, lapha oya khona uzohamba kanjani, uzofike engenephi kanjani. Kwemfundiso kaNkulunkulu ukuthi umuntu ezulwini uhamba yedwa, akahambi nomunye umuntu. Kwemfundiso kaNkulunkulu ukuthi izono nobungcwele umuntu uyithwalela yedwa. Noma ngabe unonkosikazi awunakuthwala naye ubungcwele bakho, awunakuthwala naye izono zakho, naye futhi kanjalo.
noma ngabe ingane yakho awukwazi ukuthi uma wena ubungcwele bese lobo bungcwele kwedluliseka kuyona. Uma wena ubumubi bese lobo bubi bakho budlulisela kuyona. Umuntu ezulwini uzithalela yena izono zakhe, ezithalele yena ubungcwele bakhe. Kodwa ngokucabanga kwasemhlabeni kuyenzeka ukuthi nathi noma singamaNazaretha kodwa sikhohle lokho ukuthi uma kuzingane zethu noma bezingakholiwe kodwa uma sesihamba emhlabeni zizalwa umfundisi noma uyilungu lebandla bese lo mntwana ehamba ngendlela yokukholwa kodwa kade engakholwa. Kwafika umuntu wasezulwini njengoba nazi wasifundisa ngaleyo nto. Wathi afanele ukuthi umuntu obengakholiwe ngoba ezalwa abazali abakholiwe bese ukufihlwa kwakhe kufane nokufihlwa komuntu obekholiwe. Lento kufanele niqonde kahle ngoba iwumthetho esafike sawufundiswa ingelosi. Ithiye ingelosi uma umntwana wakho ubengakholiwe wena ukholiwe, uma ehambile emhlabeni kufanele wena ubikele amakholo ukuthi noma bengikholiwe kodwa umntwana wami ubengakholiwe. Bese amakholwa enikela ngaphambi kokuthi efihle, emcelele indlela. Ngamanye amazwi umntwana obengakholiwe akanikelelwa imbali kodwa ucelelwa intethelelo, njengoba suke sicelela obaba bethu abangasekho emhlabeni. Nomntwana uma ngabe ubengakholiwe asizukumnikelela imbali ngoba akanayo imbali bengayilima ikholo, kodwa siyamnikelela simcelele intethelelo, sikwenze lokho engakafihlwa. Uma ngabe umntwana ebengakholiwe singahlabeleli isihlabelelo esithi ngingumhambi emhlabeni, likhona ikhaya lami, ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami. Ngoba uma uhlabelela leso sihlabelelo uyambuka. Uma nje sihlabelela isihlabelelo ukuthi ngingumhambi emhlabeni, likhona ikhaya lami, ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami, leso sihlabelelo sibekelwe abantu ebebekholiwe, sibekelwe abantu ebebehamba ngomthetho kaNkulunkulu, abaziyo ukuthi njengoba behamba njena baya ezulwini. Ithiye ingelosi uma umuntu ebengakholiwe ewumntwana wakho asohlabelela isihlabelelo 8 lesikade ngisihlabelela ukuthi ngiyakhumbula izeluleko engelulekwa ngazo kanti namhla sezikude nenhliziyo yami. Ilesi sihlabelelo esibekelwe ukuhlatshelelwa komuntu ohlubukile nomuntu obe umntwana wakho kodwa engakholiwe. Ngani? Ngoba thina sinokuqonda okuphelele ukuthi akakwazi ukuthi umuntu efike engakholwa ehlubuke
ebese ethi mayesefile ngoba nakho mina ngikholiwe ebese mbandakanyela nabangcwele engakaze ebengcwele. Kufanele ukuthi simcelele indlela yokuthi uNkulunkulu amemukele eyicelele naye. Ngamanye amazwi lesi sihlabelelo 8 sibekelwe abantu abahlubukile kodwa bengaphansi kwakho uphoqeka ukuthi uma bengcwatshwa bengcwatshwe ngamaNazaretha. Noma ngabe umntwana wakho noma ngabe umuntu onjani kodwa nje uma ngesimo sokuthi ubehleli nawe ngesimo sokuthi ingane yakho uma esengcwatshwa kodwa ubengayili Nazaretha yathi ingilosi singahlabeleli ihlabelelo esithi ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya lami ngoba akanalo ikhaya. Ma uthi likhona ikhaya lami ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami uyambhuqa. Abantu abangakholiwe benza noma yini ngomuntu efa noma sefile. Bakhuluma noma yini njengoba ubaba mkhulu wathi njena uma umuntu sefile abantu sebemncoma besho yonke into nani kodwa akabe khona oyedwa omenza omcelelayo indlela oyaziyo impilo yakhe. Ngoba uma umuntu semnikeza into obengayiyo kuyafana nokuthi niyambhuqa. Umuntu mase hamba emhlabeni akafuni umbhuqo kodwa ufuna ukucelelwa intethelelo ezonweni ozenze emhlabeni. Lokhu kukhuluma sifundiswe ingilosi. Nami ngiNazaretha ngangakaze ngikuzwe kodwa mhlawumbe njengoba lesihlabelelo saqanjwa ubaba mkhulu wayesiqambele lokho. Kodwa ingilosi ifike yasichazela kahle ukuthi lesihlabelelo usinumber 8 sihlatshelelelwa umuntu osehambile emhlabeni kodwa ongahambanga ngendlela enhle. Ongahambanga ngendlela enhle. Noma ngabe uhambe eNazaretha kodwa akahambanga ngendlela enhle. Ukhona umuntu oyazi ukuthi lo muntu lona ngeke engene ezulwini ngokuqonda kwethu nangomfundisi wethu. Manje umuntu eyibulele awukwazi ukuthi uma siyomngcwabo ubusuthi ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya lami ngoba akanalo ikhaya. Uma umuntu in one way or another ebulala umuntu kukwaziwa lokhu ukuthi ubulala umuntu awukwazi ukuthi usuthi ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya lami ngoba uyambhuqa akanalo ikhaya. Kodwa onakho inina ukuba nimcelele intethelelo. Ngithena ke angikubeke lokho ngoba kuyimfundiso esifike sayifundiswa ingilosi. Naba ngamaNazaretha abangayazi nathi iningi lethu esingayazi angazi noma sake sayikhuluma ngaphambili kodwa kuhamba kanjalo. Umthetho uhamba kanjalo. Uma umntwana wakho ehambile emhlabeni kodwa kufanele ukuthi encwadi uwe ngoba mhlawumbe ubaba wakhe kodwa ubengasothi eyiphuzela utshwala enzani. Awukwazi ukuthi ngoba uphakathi kwamaNazaretha bese kuhlatshelelwa ihlabelelo esithi ngingumhambi. Kuhlatshelelwa ihlabelelo 8 lokho nikwazi.
ngiyafisa ukuba ngibeke nikuze lokho ukuthi inkolo kaJehova iyinkolo ehluke kunazo zonke izinkolo ezikhona emhlabeni. Amen. Inkolo kaJehova yehlukile. Zikhona izinkolo ziningi, kodwa ekufundeni kwami zonke izinkolo ngithole ukuthi inkolo kaJehova izinkolo ehlukile ngezinto eziningi kwezinye izinkolo. Inkolo kaJehova into yokuqala inkolo enoNkulunkulu oyedwa. Zonke izinkolo zinoNkulunkulu abaningi. Ngaphandle uma kuyinkolo engaphansi kwenkolo kaJehova ngokukhuluma mhlawumbe kwefounder yayo. Ngoba kuba khona izinkolo ezingaphansi kwenkolo kaJehova kodwa engafani exactly nathi. Inkolo nje edumile ongabonakala sengathi ingaphansi kwaNkulunkulu enkolweni kaJehova inkolo yamaKristu. Kodwa inkolo yamaKristu ayikho ngaphansi kwenkolo kaJehova. Kodwa ngokukhohliswa sifundiswa ukuthi ingaphansi kwenkolo kaJehova. Ngoba inkolo yamaKristu inoNkulunkulu abaningi. Ayinaye uNkulunkulu oyedwa. Baze besho bethi iTrinity. iTrinity ayiyona uNkulunkulu oyedwa. Ikhuluma ngomthathu emunye. Kodwa enkolweni kaJehova ayikho into ewumthathu emunye. Ngakho ke inkolo kaJehova iyinkolo enoNkulunkulu oyedwa. Lo nkulunkulu oyedwa ungumenzi wezinto zonke. Ezinye izinkolo azinabo onkulunkulu ababizwa ngokuthi umenzi wezinto zonke. Inkolo kaJehova kuphela, uJehova kuphela ongumenzi wezinto zonke. Ngamanye amazwi, uma usunoJehova ayikho enye into ongabuye uyicele eceleni. Ngoba ungumenzi wezinto zonke. uJehova ungumdali wezulu nomhlaba. uJehova ungumdali wabantu. Umenzi wezinto zonke. So uJehova ma usuthathe inkolo yakhe ayikho into ozobuye uyicele noma uyifune eceleni ezosupplementa uJehova. Kanti kwezinye izinkolo kuke kube khona uNkulunkulu wamanzi. Kube khona uNkulunkulu kuthiwa iGod of fertility. Kube khona uNkulunkulu welanga. Kube khona uNkulunkulu walokhuyana lokhuyana. Kodwa enkolweni kaJehova ayikho leyo nto. uJehova into onayo zithunywa zakhe. Noma abaprofeti noma izithunywa zakhe ezihamba ziyokwenza lokho nalokho thena akwenziwe. Izithunywa zikaJehova kuyenzeka ukuthi
hayi ukuthi kuyenzeka. Izithunywa zikaJehova aziwusebenzi umsebenzi ofanayo. Izithunywa zikaJehova aziwusebenzi umsebenzi ofanayo. Kodwa uJehova uyedwa, zonke zithathela kuJehova. For example, ingilosi aziwusebenzi umsebenzi ofanayo ingilosi. Aziwusebenzi. Siyakwazi lokho. Ngisho ingilosi iyayisitshele lokho. Zikhona ezikhulu ezisezulwini aziwusebenzi umsebenzi ofanayo. Njengoba sihlala nje nale ngilosi ehleli nayo, ilethelwe lapha ukuthi izoshumayela. Izoshumayela kuphela. Iyona eyasitshele ukuthi kufanele ninikele ingilosi ethize ezokwazi ukumsiza ngento ethize. Kodwa yona iyasitshela, iyasifundisa. Izele lapho uzofundisa. Ngeke nje ngifike kuhlaleleni ngithi ngiyagula. Uma ngithi ngiyagula kuhlaleleni uzofike engitshela ukuthi hamba uyonikela ucela uNkulunkulu ukuthi ukusindise, ucela kushembe ukuthi ukusindise. Ayikho enye into ngisho ngaze ngibhuquze ngeke engisindise ngoba uthi mina ngenza into engisuke ngithunywe ukuthi ngiyenze. Kodwa uma ethunywe ukuthi engisindise, engangisindisa. Kodwa ngenxa ukuthi akathunywe ukuthi angizokusindisa, ngisho ngabe engeza yena ngeke ezethi ngisindiswa uye. Uyothi ngithunywe ubaba ukuthi ngikusindise. Ngeke ethi on her own uzongisindisa. Inkolo kaNkulunkulu wethu inkolo kaNkulunkulu oyedwa. Amen. Kukhona into enkulu ngoNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu uyakhuluma. Akakho uNkulunkulu okhulumayo ngaphandle kaNkulunkulu wethu. Kukhona inkolo yomdabu. Sengiyembona manje nakwa TV sekunama advert lapho ku-advertise khona inkolo yomdabu. Le advert yenkolo yomdabu ukuthi banovalo lokuthi manje abantu sibabuyisela kuJehova. Ngoba ngiyengazi ukuthi why all of a sudden bese bona ama-advertisement enkolo yomdabu. Inkolo yomdabu, like inkolo yobuKristu, iyaye izame ukwenza sengathi inkolo kaJehova nenkolo yomdabu into eyodwa, kodwa ayiyodwa. Kunemehluko omkhulu kabi phakathi kwenkolo kaJehova nenkolo yomdabu. Okokuqala, kube nemfundiso ethi uJehova umvelinqangi. Kodwa ngokwenkolo yomdabu uJehova akasemvelinqangi. Kodwa ngokwenkolo yethu umvelinqangi usho igama elisithopho sikaJehova. Kodwa ngokwenkolo yomdabu umvelinqangi akasiyena uJehova. Oqala uJehova uyakhuluma, umvelinqangi akakhulumi. Akapho umuntu ongakutshela ukuthi umvelinqangi wathini. Umvelinqangi uNkulunkulu oseyingqondweni zabantu, kodwa ongakaze ezekhulume nabantu. Kodwa abantu abakholelwayo ukuthi ukhona.
ngenxa yokuthi umvelinqangi akakhulumi, umvelinqangi akanawo umthetho, akakho umuntu ongakutshela ukuthi uma wenza into ethize weqa umthetho kamvelinqangi, ngoba umvelinqangi akakaze ushaye umthetho. Lo mthetho okuthiwa amasiko, umthetho osuke wakhiwe ngabantu, hayi umvelinqangi. So umvelinqangi akanawo umthetho, kodwa uJehova unawo umthetho. Ngoba umvelinqangi engenawo umthetho, inkolo yomdabu ayinaso isono. Asiphi isono inkolo yomdabu? Ngoba ayinaso isijeziso. Awukwazi ukuthi khona into ongayona bese kuthiwa ujeziswa umvelinqangi. Uzokujezisa ethini ngoba akakaze esho lutho? Awukwazi ukujeziswa umvelinqangi. Ngaleyo ndlela inkolo yomvelinqangi ayinaso isono, ayinaso isijeziso. Yize abantu bakwaZulu bekukholwa ukuthi uyaphila emva kokuba usufile lapha, kodwa abanakho ukuqonda ukuthi uma ufe wenze isono ujeziswa kanjani emoyeni. Eke ngithi nje nakho ngibulala abantu abawu-6 ngangabanjwa. Bawu-6 abantu engibabulala noma bengithakatha ngangabantu. Uma sengifile kusho ukuthi sengiphumelele, ngoba ayikho imfundiso ukuthi umuntu owenze isono, in fact enkolweni yomdabu ayikho into eyisono, ngoba igama elithi isono liqhamuka esiNgisini ukuthi sin, ligama elumfakelo, ngoba ayikho into eyisono emva enkolweni yomdabu. And therefore asinakho ukuqonda ukuthi uma ngabe umuntu esefile ebemubi ujeziswa kanjani. Asinakho lokho, asinakho futhi. Yikhona enkolweni yomdabu wonke umuntu uma efa kuthiwa akawukhonza koyisemkhulu noma kobaba bakhe. Akukho lapho ukuthi khona lo muntu ofile uyojeziswa kanjani uma efe ewumthakathi. Angeke umuntu omdabu ekutshele ukuthi umthakathi ngokwenkolo yomdabu uma esefile ujeziswa kanjani, ngoba ayikho imfundiso yesono, ayikho imfundiso yokujeziswa. Kodwa enkolweni kaJehova abantu are classified according to their actions, or according to what they were doing, their actions. Uma ngabe oqala uNkulunkulu ukushayela umthetho wasezulwini ezulwini kunomthetho sisekelo. Umthetho sisekelo wasemhlabeni umfanekiso womthetho sisekelo wasezulwini. Lokho sakufundiswa ingilosi ukuthi umthetho sisekelo esinawo umfanekiso womthetho sisekelo wasezulwini. Umbuso esinawo umfanekiso
wombuso wasezulwini. Laphana on top wombuso wasezulwini ukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu bese bakhona abantu osebenza nabo, kodwa abangaphansi kwakhe. Ngisho kwisambulo kubhaliwe lokho ukuthi uNkulunkulu unezihlalo eziwu-24 ezimele izizwe eziwu-12. Ngamanye amazwi isizwe nesizwe simelwe amadoda amabili. So kunezihlalo eziwu-24, kodwa lezi zihlalo ezihleni noNkulunkulu nazo zikhuleka kuye. Ngoba uNkulunkulu yini izihlalo zibe u-24? Lezi zihlalo eziwu-24 zimele izizwe eziwu-12. Yini zibe u-12 lezi zizwe? Ziwu-12 lezi zizwe ngoba uNkulunkulu wafikela esizweni sakwa-Israyeli esinamadodana awu-12. So yonke into yethu ino-12 ngoba uNkulunkulu wafikela ezizweni zakwa-Israyeli. Akazange nje uNkulunkulu wavele wabakhona nje. uNkulunkulu wethu uyabonwa. uNkulunkulu wethu uyabonwa. Much as engeke ebonwe njengathi, kodwa uNkulunkulu wethu uyabona. Noma abantu bake becabanga lokho. uNkulunkulu wethu uyabona. Mhla uNkulunkulu ehlela entabeni yaseSinayi, watshela uMose ukuthi uzofika ngosuku oluthize. Waze wathi uNkulunkulu ubatsheleke laba bantu ukuthi belinde, ngoba ngosuku oluthize ngizofika mina uqobo lwami. Yayingakaze yenzeke leyo nto ukuthi uNkulunkulu efike kubantu bonke. Wayefike kuMose. Even ukufika kuMose is something very strange koNkulunkulu bonke abakhona. Kodwa uNkulunkulu wethu asiyena uNkulunkulu owafika kumuntu oyedwa. uNkulunkulu owafika esizweni sonke simbuka. The only thing ukuthi akazange ngeke zekwazi ukuthi evele isidumbu sakhe, kodwa ama-sign ukuthi usefikile abakhona. Amen. Ngoba kwaze kwazamazama intaba mayesefikile, kwabaleka bona abantu. So uNkulunkulu wethu uNkulunkulu obonwayo. Akakho omnye uNkulunkulu obonwayo ngaphandle kwaNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu njengoba ngithena unomthetho sisekelo. Uma uNkulunkulu wethu umuntu ngizothini? uNkulunkulu wethu unezulu nesihoko. Akakho omnye uNkulunkulu onezulu nesihoko. Akakho. Ngisho ungabuza uthi manje na umveli nqangi uma ngifa ngiyakuphi? Bakutshela belokhuza abantu belokhuza benkolo omdabu ukuthi hayi isihoko into engekho, into yamakholwa or ibhilifi yamakholwa. Kodwa thina akusiyona ibhilifi ngoba uNkulunkulu wethu oqala uyakhuluma, okwesibili uyabonwa, okwesithathu uNkulunkulu wethu usichazele ukuthi uma wenza kabi uzoya endaweni
ebizwa ngokuthi isihogo. Kodwa uma wenza kahle uzoya endaweni ebizwa kuthiwa iparadise. So sinonkulunkulu osihlukanisile ngokwemisebenzi yethu ukuthi uma wenza kahle uzoya eparadise. Uma ungahambi kahle uzoya ebulahlweni endaweni ebizwa kuthiwa isihogo. Akakho uNkulunkulu onjalo. Ungabahamba bonke uNkulunkulu. Ngithena uNkulunkulu wethu unomthetho sisekela. Njengoba enomthetho sisekelo, abantu banikezwe umthetho ukuthi uyongena ezulwini uma uhambe kanje, uyongena esihogweni uma uhambe kanje. Leyo nto inkulu kabi ngoba uma ngabe ulandela lo nkulunkulu uthi ubese usebenzisa imfundo uyichaza ngokwemfundo uthi hayi ukuthi khona isihogo is a belief, ukuthi khona ini is a belief. Ungakusho kwabanye uNkulunkulu ngoba abanawo umthetho sisekelo. Labo uNkulunkulu abakhulumi, labo uNkulunkulu abakaze bebona. Kodwa owethu uNkulunkulu uyabona. Njengoba silapha nje sihlala nengilosi. Ingilosi is not a human being. It's a spiritual being. But spiritual being as she is, ingilosi ithatha isimo somuntu njengoba enjalo. Uma isithathe isimo somuntu iyafundisa. Ayikho inkolo enomuntu spiritual kodwa ofundisayo. Ayikho inkolo enjalo ngaphandle kwenkolo kaJehova. Zonke izinkolo zikholwe nje ukuthi kukhona ini nana, kodwa inkolo practically ekwaziyo ukubonisa ukuthi kukhona izulu, practically ekwaziyo ukubona ukuthi khona isihogo, inkolo kaJehova. Amen. Kuba khona ke manje into esengiyibona yenziwa. Ngibona abantu noma benkolo yomdabu ekhuluma ngethempeli. Inkolo yomdabu ayinalo ithempeli. Bazama ukwakha into engekho. Ngoba ithempeli ngelikaJehova akulona lenkolo yomdabu. Just like ngisho ngithi ingilosi, inkolo kaJehova iney'ngilosi, kodwa inkolo yomdabu ayinayo ingilosi. Futhi ngeke uzame ukufanisa noma yiphi into nengilosi. Kodwa sebebenze abantu befanisa ingilosi namadlozi. Ingilosi ngenye into, idlozi ngenye into. Noma isithunywa njengoba kukhona abantu abakhuluma ngethunywa, ayiyona into efana nengilosi. Njengoba eke wakhuluma umkhokheli ukuthi ingilosi ikhulume ukuthi uma singoni ingilosi zokwazi ukuthi zisithinte ngoba kaso inkolo kaJehova iney'ngilosi. Ingilosi is not a belief. Ingilosi into ekhona.
njengoba nje umkhokheli ebeshumayela ngesonto eledlule ubekile ukuthi ingilosi ifike yamnikeza lezi incwadi nalezi incwadi nalezi incwadi hayi ukuthi into eyibelief umkhokheli ukuthi uyoyazi incwadi nami engakaze ngiyifunde engayazi izinto eziningi eziseBhayibhelini sifundiswe ingilosi kuthi kungena isonto lapha ingilosi ibe ilaphana endlini ithi esontweni nizofike nezokuthi nokuthi kusho ingilosi njengoba bengikhuluma ngobaba inyanga yezulu njena kwafika ingilosi yathi khumbula phela ukuthi isikhumbuzo sikababa inyanga yezulu asikwazi isikhumbuzo sikababa inyanga yezulu ukuthi size siphele ungakhulumanga ngaye ubaba inyanga yezulu njoba ulapha nje emhlabeni wethembe wena ukuthi uwena ozomcacisela abantu ngaye amen ayikho into enjalo emhlabeni ayikho ungawuhamba wonke indlela ingilosi esifundisa ngayo ngendaba kaNkuluNkulu ayikholweki kubantu bonke ngoba into engekho emhlabeni ngakho-ke ngiyafisa ukuthi sazi ukuthi sinoNkulunkulu oyisimangaliso bese thweswe thina inkosi ijuga thina salethwala sithi umuntu wehlulelwa kanjani ngesono sakhe umuntu wehlulelwa kanjani ngesono sakhe ngiyafisa ukuba lento esiyaziyo
nani eniphambi kwethu nabo bonke abantu abasilalele bayizwe njengoba nami ngiyizwa. Ngoba uma ungayizwa lento engiyikhulumayo ngeke ungene ezulwini. Okokuqala ngithena lo nkulunkulu wethu uNkulunkulu oyedwa kodwa owumenzi wezinto zonke. uNkulunkulu oyedwa kodwa eyedwa nje umenzi wezinto zonke. Lo nkulunkulu wethu uNkulunkulu okhulumayo. Lo nkulunkulu owake wasuka ezulwini weza emhlabeni wakhuluma nabantu bonke ngesikhathi esisodwa. Akakho uNkulunkulu onjalo. Lo nkulunkulu ukuthi ehle emhlabeni ekhulume nabantu bonke ngesikhathi sonke, ngesikhathi esisodwa, waye ephuvela abantu mhlawumbe abangabazayo kuMose ukuthi no ukhona. Hayi ukuthi uMose ungene ukuhlanya, ukhona. Bonke abantu babona ukuthi lo uMose akahlanyi, uMose akangene umoya othize, lo nkulunkulu ukhona. Ngithi lo nkulunkulu wethu unomthetho sisekelo njengemithetho njengemibuso yasemhlabeni. Imithetho sisekelo yasemhlabeni isuselwa kumthetho sisekelo wasezulwini. Lokho sakufundiswa ingelosi. Lo nkulunkulu wethu unombuso obizwa uYeshua obizwa ukuthi umbuso wezulu. Unombuso. Njengoba lo nkulunkulu wethu enombuso, unikeze umthetho osusela kumthetho sisekelo ukuthi umuntu ungena kulombuso uma enze njani, ephile kanjani emhlabeni. Umuntu wenqatshelwa kulombuso uma ephile kanjani emhlabeni. Umbuso silwela kuya kulombuso. Asinendaba nezinye inkolo ukuthi zinombuso onjani, kodwa esikwaziyo ukuthi uNkulunkulu wethu umenzi wezinto zonke. Bonke uNkulunkulu ngoNkulunkuluwana bangaphansi kwalo uNkulunkulu wethu. So thina sifuna uNkulunkulu o-utmost othi ma umkhethile uphathe umhlaba wonke nezulu, uhambe emhlabeni khona isikhathi nje ngoba nisibona njena esoke sihambe nje sindize hambe yonke indawo. Masimobile lapha sohamba yonke indawo. So ndiza nje sibe zingilosi sihlale nje sijabula. La njengoba thina sifuna ukugcina umthetho kaNkulunkulu, asifuni ukugcina umthetho kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu esiphoqile, kodwa sifuna ukugcina umthetho kaNkulunkulu ukuze siyohlala kahle lapho bese siyohlala khona phakade. Awuphoqiwe ukuthi uye ezulwini, kodwa ngoba thina sine understanding yokuthi izulu is the most beautiful place on earth or noma kwi-universe noma kuphi, ikhona ke sifuna ukuya khona. Wathi njalo baba mkhulu indosi isho njalo, wathi ubaba mkhulu ubuhle bezulu akunanto ekhona emkhathini ongase uyifanise nakho. Wathi ubaba mkhulu ubuhle bezulu akukho ubucebecebe obungakhiwa izandla zomuntu ongafana nombuso wezulu. Obana bake babona
bebuka England ngenkathi kungcwatshwa Queen Elizabeth. Ngibonile ucebecebe obukhona, ngibonile umbuso okhona, kodwa osezulwini ungaphezulu kwalowo. Lobu bucebecebe obakhiwe ngezandla ezulwini akulutho. Ithi ke ingilosi ubaba omkhulu beyiqinisile, akukho ubucebecebe, akukho ubuhle okukhona emkhathini nokwenziwe isandla somuntu okungafaniswa nobuhle obusezulwini. Uthi ubaba omkhulu, uma ungake uye ezulwini bese ubuya uye emhlabeni, ukwanile ezulwini bese ubuye emhlabeni, bese kuthiwa ukuze ubuyele ezulwini kufanele uthathe umese uyinqumo. Uthi ubaba omkhulu, ungawuthatha umese uyinqumo, uzwe lokho kubuhlungu okuyinquma nalokho kufa okuyinquma, kodwa as long as uzobuyela ezulwini. So you can imagine what kind of beauty heaven is. So ngenxa ukuthi izulu indawo ephambili ngayo yonke into, futhi osuke usulokhuze uma usufike khona usufike egcineni, akwazi ukuthi uthi uzoya ezulwini bese ucabanga ukuthi uzobuye futhi uyibuse la emhlabeni. Uma ufuna ukuya ezulwini uyayidela, uyidela. Kodwa abantu abangaqondi ngendaba yasezulwini, umbona ethenga inzipho eyixhuma, ethenga inwele eyixhuma, eshefa kahle, enze yonke lento ngoba i-beauty yakhe igcina la emhlabeni. Kodwa umuntu one-understanding yokuthi ufuna ukuya embusweni kaJehova, ufuna ukuya embusweni kaNkulunkulu, uyolalela kuphela lokho okusho uNkulunkulu. Amen. Uyolalela kuphela lokho okusho uNkulunkulu. Akabe ndaba nokuthi la emhlabeni ngiyini ngifuna ukuba muhle, ngifuna ukuba ngishefe ngibe muhle, ngifuna ukufaka inzipho, ngifuna ukufaka amashiya, ngoba uyazi ukuthi yonke lento uma yenza ngeke ezefinyelele laphana esifuna thina ukuya khona. Njengoba ingilosi ishilo kulesi sihlabelelo esinikeze sona yathi ubungcwele buqala lapha emhlabeni. Ubungcwele buqala lapha emhlabeni. Abantu abaningi abazi ukuthi ubungcwele buqala lapha emhlabeni. Ke nihlabelele ubungcwele buqala lapha emhlabeni. Bona ungahlabelele. Singiphe ubungcwele. Ubungcwele buqala lapha, ubungcwele buqala lapha, khona lapha emhlabeni. Ubungcwele buqala lapha, buqala lapha, ubungcwele buqala lapha, khona lapha emhlabeni. Ubungcwele buqala lapha, buqala lapha, ubungcwele buqala lapha, khona lapha emhlabeni. Sikufundiswe ingilosi lokho ukuthi ubungcwele buqala lapha emhlabeni. Uma ufuna ukuba uye embusweni kaNkulunkulu, the life ofanele uyiphile iqale ukuyiphila lapha emhlabeni. Amen.
iqala ukuphilela lapha emhlabeni. Ngithena-ke umuntu wehlulelwa kanjani ngesono sakhe. Ngizofunda incwadi kaHezekiya 33. Ngisukele kuverse 1. Ngiyobona ukuthi ngiphela. Ndodana yomuntu, khuluma nabantu bakini, uthi kubo, ngiyakwehlisela inkemba phezu kwezwe. Bese abantu bakhona bekhetha omunye umuntu phakathi kwabo, bambeke ukuba abe ngumlindi wabo. Ithena uNkulunkulu uyakhuluma. Ngiyakuthi uNkulunkulu uthini? Ukhuluma nomuntu. Uyaqhubeka uNkulunkulu uthi, kuyothi lapho yena esebona kwehla inkemba phezu kwezwe, ashaye icilonga axwayise abantu. Umuntu oyokuzwa ukukhala kwecilongo nokho angaxwayi, inkemba yehle imbhubhise, igazi lakhe loba sekhanda lakhe. Ngokuba ukuzwile ukukhala kwecilongo nokho akaze axwaya, igazi lakhe liyakuba kuye ngokuba ubexwayile, ngabe uyisindisile impilo yakhe. Kepha-ke uma umlindi eyibonile inkemba yehla, akaze ayishaya icilongo kuba abantu baxwaye, inkemba ize yehle kubo, ibhubhise umuntu phakathi kwabo, lowo muntu uyokubhubha ngenxa yokona kwakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni somlindi. Angazi noma neza i-constitution uthi uNkulunkulu, kodwa ake ngiqhubeke ngoba ndodana yomuntu, wena-ke ngikubeke umlindi wendlu yakwa-Israyeli. Lalela ilizwi eliphuma emlonyeni wami, ubaxwayise, lokho kuvela kimi. Kuyothi lapho ngithi komubi, muntu omubi uyokufa nokufa, bese wena ungakhulumi ukuba uxwayise umuntu omubi ashiye indlela yakhe. Lowo muntu omubi uyokufa ngenxa yokona kwakhe, kodwa igazi lakhe ngiyakubiza kuwe. Ukhuluma uNkulunkulu. Amen. Ngithena uNkulunkulu okhulumayo. Angazi noma niyamuzwa uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, wena ukhomba uHezekiya, wena ngikubeka umlindi phakathi kwabantu bakwa-Israyeli. Ngothi ma ngithi bomubi uzokufa nokufa, uNkulunkulu ngeke evele eshokini nonke nje ethi nizokufa nokufa, kodwa uyokukhuluma lokho kumlindi. Njoba ngilapha nje ngiyumlindi wenu, njoba ngilapha nje ngiyumelisi wenu. Uma ingilosi ikhuluma ngeke ikhulume nani, iyokhuluma nami, uthi wena ngibeka uba umlindi. Uma ngitshela abantu ukuthi, ngitshela umuntu omubi ukuthi uma ungasuki kule ndlela yakho uzokufa, kodwa wena mlindi engikhulume nawe wangaya ukuyomtshela lowo muntu ukuthi uNkulunkulu uthi uma uqhubeka kanjena uzokufa, lowo muntu lowo uyokwehlelwa ukufa. Kodwa wena mlindi ongamtshelanga, igazi lokufa kwakhe ngiyolibuza kuwe. Umthetho sekelo lo. Amen. Umthetho sekelo. Njengoba ngilapha njena, uma ngithunywa ukuthi nginitshele ukuthi uma ningalungi nizoya esihogweni nizolahlwa, bese mina lokho ngingakwedlulisi kini, uthi lo uNkulunkulu vele niyolahlwa.
kodwa wena uyoba necala lokuthi awubatshelanga ngani into engitshele yona. Sho kanjalo. Kuyakuthi lapho ngithi bomubi, umuntu omubi uyokufa nokufa. Bese wena ungakhulumi ukuba uxwayise umuntu omubi ashiye indlela yakhe. Lo muntu omubi uyokufa ngenxa yokona kwakhe. Kodwa igazi lakhe ngiyakulibuza kuwe. Mthetho lo. Ikhona ke benithi umuntu usithwala kanjani sona sakhe. Uyaqhubeka uNkulunkulu uthi kepha uma umxwayisile omubi ukuba ayishiye indlela yakhe, nokho yena akaze ayishiya, uyakufa nokufa ngenxa yobubi bakhe, kodwa wena uyokuba uyihlengile impilo yakho. Ngamanye amazwi mangitshela into ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni, wena ungayiyeki, uNkulunkulu uyokujezisa. Kodwa mina engikutshelile ngeke ngobe ngiyihlengile impilo yami. Amen. Niyakuzwa lokho? Amen. Manje ke uma ngabe uyi-understanda indaba ye-constitution kaNkulunkulu, yonke lento kufanele uyazi ngoba uyaqhubeka uNkulunkulu. Wena ndodana yomuntu, tshela indlu yakwa-Israyeli uthi kuyo, nisho kanje nithi, ngenxa yokuthi iziphambeko zethu nezono zethu kuphezu kwethu siyazaca ngenxa yazo, pho-ke sizophila kanjani? Batshele ukuthi kubo, ngifunga ngiyagomela, kusho inkosi uJehova, angithokoziswa ngokufa komubi, kodwa ngithokoziswa uma isoni siphenduka endleleni yaso siphile. Uthi uNkulunkulu akajabuli ngokuthi abantu bone belahle, kodwa ujabulela ukuthi abantu abonile bephenduke. Phendukani nishiye izindlela zenu ezimbi, ninandlu ka-Israyeli, niyokufelani na? Kepha wena ndodana yomuntu, batshela abantu bakini, uthi kubo, ukulunga kolungileyo akusoze kwamsindisa ngosuku ayokona ngalo, nokona komubi akusamkhubekisa ngosuku ayophenduka ngalo ekuphendukeni kwakhe. Nolungileyo akayi kuphila ngakho ngosuku lokona kwakhe. Angazi noma niyayizwa. Uthi uNkulunkulu, uma ngabe ungumuntu olungile, onganasono, kodwa ekugcineni wenze isono, uNkulunkulu angeke kubale ukulunga kwakho. Uyobhubhisa as if awukaze uwenze okuhle. Kodwa uma umuntu omubi bese ekugcineni uphenduka, uNkulunkulu ngeke akubale ububi bakhe bangaphambili. Uyongena ezulwini as if awukaze usenze isono. Umthetho sekelo lo. Angazi noma niyezwe yini. Uthi uNkulunkulu, uma ungolungile ukholiwe, kodwa ekugcineni wenze isono, uhlubule. Uma uNkulunkulu ekulahla akubuka ukuthi uke wakholwa. Ngezwe leyo. Uma uNkulunkulu kade ukholiwe kodwa kusuwenza into uhlubuka, uNkulunkulu mayekulahla akabuye ecabanga ukuthi uke wakholwa, ngakho ke akakulahle kancane ngoba wake wakholwa. Cha, konke ukukholwa kwakho kuphelile kubalo. At the same time, uma umuntu obungakholi ubulala abantu, kodwa mhla uphenduka
uNkulunkulu ukungenisa ezulwini ezifu awukazi usenze isono. Abantu abaze beyifundiswe lokho. But practically injalo. uJudas Iscariot waye umfundi kaYeshua. Asikaze sizwe ububi uJudas Iscariot owakwazi ukwenza. Kodwa kwathi ekugcineni wathengisa ngoYeshua. Walahlwa. Wagcina seyihengile. Kodwa kade umfundi kaYeshua akubange kusabalwa ukuthi wawumfundi kaYeshua ngakho ke noma uwonile sasuxolelwa walahlwa as if wayevele umuntu omubi. Kodwa iselelesi esasi hengweno Yeshua saphenduka sihengiwe sakholwa wesethu uYeshua namhlanje ngoba nawe eparadise wangabalwa izono zakhe ukuthi wena kuyiselelesi unje. This is the law of God. Ofanele sonke siyazi. Ngoba abantu babeqhamuke bethi hayi asenazono what not izono zakhe ngulo Jesu bekhuluma into abangayazi. Ufanele lika uNkulunkulu yonke into uyibhale phansi ukuthi ihamba kanjani. Kuyenzeka ukuthi umuntu kade enezono uma ephenduka zingabalwa izono zakhe. Kuyenzeka ukuthi umuntu hayi ukuthi kuyenzeka kunjalo because that's the law. Ukuthi umuntu ebelungile ngakho ngimphambi kwenu nje. Mangase ngitholakala sengahambi ngendlela ngiyolahlwa ezifazange ngaze ngaba umuntu omfundisi omphambili. This is the law of God. Abantu abangayichazi. Uthi uPaul umuntu uma ekholwa izono zakhe zonke ziyasuswa. Kodwa uma usuwenza isono usukholiwe ayikho intethelelo ngaphandle ukuthi ulindele ukuthi ungene esikhogweni. Akunjalo incwadi kaBaleka. Abazwana incwadi kaBaleka. Ngizazoyifunda. Ukhuluma uPaul uthi umuntu othethelelwa umuntu okholwayo ebengakwazi umthetho kaNkulunkulu. Kodwa uma ngabe usuwazi umthetho kaNkulunkulu busuwona into ongayilindela kuphela ukuthi ulahlwe usuke esikhogweni. Lithi incwadi yokugcina kaPaul incwadi ubani amaHebrew nodwa amaHebrew bani ayifunda bese ngifunda amaHebrew yayibona ukuthi hayi kodwa sibone soyela uma uKristu sohamba phela ngoba bake bethi uzohamba uzongahamba kodwa kona uzohamba ohamba kuyasho amaHebrew 10 uPaul usho njalo kumaHebrew 10 bese abantu bethi khona indawo yokuthethelela izono. Ukuthethelela izono uthethelelwa izono uma usuphendukile. That is the law of God. Kuyakuthi lapho ngithi kolungileyo uyakuphila nokuphila kodwa yena athembele ekulungeni kwakhe bese enza okubi akusayi kukhunjulwa ngisho esisodwa sesenzo sakhe esilungileyo. Neyizwa leyo. Kodwa uyakufela ebubini abenzileyo. Kade wenza yonke into enhle. Kodwa nje uma ngabe usuhlubuka sawubala. Leli iBhayibheli lemna engilifundayo uVirgin 2020 abantu abaningi abanalo. No funda lana wena ngezola ukuthi. This is the new version, version 22. Because it all iPhone.
mangacisha ugesi mawucisha ugesi ngiredi siyaduma nje lokho ngibani idumile incwadi yamaHebheru 10 kwivesi lika 26 ngokuba umasona ngamabomu emva kokuba sesilwemukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso akusekho umhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono kepha kuphela ukulindela ukwehlulelwa okwesabekayo nomlilo ovutha bhe oza kungqongqisa amaphikankani amen. Khona ke into abantu abangayazi indaba kaPaul ngaphandle kwesifundayo ngoba iningi lena ngifundi abelungu lo Paul esitshelwa ngaye kubhalwa incwadi zibhalwa abanye abantu bese zinikezwa igama lika Paul hayi ukuthi lezi incwadi esithi uPaul uthi uzayibhalwe uPaul ngempela ngoba phela mayibhalwe ngoPaul uPaul akakwazi ukuyiphilisa engafike ekhulume into lapha nebuye ekhulume into lapha nasengathi akaphili kahle kanje lezi incwadi lezi enithola ziphilisa umthetho kaNkulunkulu esethiwa uPaul kuye kusetshenziswe uPaul ngoba kwaziwa ukuthi umuntu odumile kodwa bese kuthathwa incwadi zabo ezibhalwe yibona bese bethi zibhalwe uPaul. uPaul akakaze ephikisane nomthetho kaNkulunkulu. uPaul akakaze ebe umuntu okhuluma into eyiphikisa. Kodwa lokhu kuyiphikisa kudalwa ukuthi kuthathwa abantu bese benikezwa igama lika Paul. So uPaul uqondile la. Ningasho ukuthi hawu uPaul usekhuluma kanjani lapha akaze ukukhuluma uPaul baqamba amanga lapho. Lapho ngithi komubi uyakufana ukufa bese yena aphenduka esonweni sakhe enze okufaneleyo nokulungileyo yena omubi abuyise isibambiso akhokhe ayekuthathile ahambe ngezimiso zokuphila angakwenzi okubi impela uyakuphila. La uZunkulunkulu uthini? Yaphila. Manje la ke ngifundela lezi incwadi. Ngifundela lezi incwadi ukuthi lento iniqonde ngoba i-practical. Nazi ukuthi ezulwini kunomthetho sisekelo ofana nomthetho sisekelo wethu. Ezulwini just like la emhlabeni kunombuso kunenkosi yamakhosi uJehova bese kuba nezikhulu zasezulwini ezisebenza imisebenzi ehlukene bese kuba nezithunywa njengoba ngimi lapha nje ngisithunywa ngani na ngoba bafika ingilosi yakhe ngenze lento engiyenzayo uma ngake ngayenzi ngaboshwa ngeke kubalwe ukuthi hayi wawupholiwe wawunjani manje ngithunywa bese ngayilaleli ingilosi uthi uJehova uma ungayilalelanga iyobhubhisa ngoba igama lami likuyo okuseqinisweni ingilosi noNkulunkulu into eyodwa ngoba ithi kusho uNkulunkulu ukuthi igama lami likuyo ngakho ke uma ungayilaleli uyoba senkingeni kodwa uma ngabe ukwenza konke ekushoyo njalo la uma ukwenza konke okushoyo ngoba isitha sezitha zakho melane nabo abamelana nawe bonke abantu ababezitha zaleli bandla besithuka besho yonke into
namhlanje nabazi ukuthi bazosuka kanjani ukuthi sixolile bonke. Why? Because silalelile ingilosi ekushoyo noma bekunzima kodwa silalelile. Ukulalela kwethu ingilosi ekushoyo bonke abayizitha zethu uNkulunkulu ube izitha zakhe, and ayikho into eyinkinga njengokuba ube isitha sikaNkulunkulu. Abanye esethela abayingilosi ithi abangamthuki baminyanga ezulu bamthuka ngenkani bahlanya. Ngani? Ngoba lento engangiyikhuluma ngangithume ezulwini ukuthi ngiyikhulume. Amen. Baningi abantu abasazobona ukuthi sihamba noNkulunkulu, abakaboni lutho abantu. Basazobona ukuthi sihamba noNkulunkulu. Washo njalo uNkosazana wathi uma niphathe kahle niyoke livakashele uNkulunkulu. Manje niphathe kahle niyovakashela uNkulunkulu. Kusho ukuthi awucishi. Cha ba. Ungacishi. Uma sike sayiphatha kahle sizovakashelwa uNkulunkulu, noke nibona uNkulunkulu eza kithi njengoba weza kubantwana bakwa-Israyeli. Kodwa lokho kudipende ekutheni siyiphatha kahle. Siyayilalela ingilosi ngoba uthi uNkulunkulu izwi lami likuyo. Ngoba ayikho into ekhulunywa ingilosi ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngisho izinto besingayi-understand, uma ingilosi siyichaza siyayibona ukuthi lento ihamba kanje, lento ihamba kanje, lento ihamba. Alikho ibandla emhlabeni elithola umthetho kaNkulunkulu from the horse's mouth like us. Alikho ibandla emhlabeni elinesithombe esiphelele ngendaba yasezulwini njengaleli ibandla lamanazareth kaNkulunkulu. Alikho. Noma abantu bengathini bethini yonke lento yabo sophela. Washo njalo uhlaleleni wathi yonke amabandla angamdumisa uNkulunkulu azohamba hambe aphele. Usale ibandla elidumisa uNkulunkulu kuphela. Amen. Onke amabandla angamdumisa uJehova kuzohamba hambe ephele. Bese kusala ibandla elidumisa uJehova kuphela. Uzobhubhisa uNkulunkulu onke amabandla angamdumisa uNkulunkulu. And ngingumlezi phela phela ngikuyiqiniso. Amen. Ngithi lezi zona ngoba ikhula njena ukuba abantu bayazi ukuthi basesikhathini sikaNoah. Abantu ababoni ukuthi basesikhathini sikaNoah. Uyabona lokho ukubona okungaka ngeke kugcine khona. Ngeke kugcine khona kodwa uNkulunkulu. Wena kuphela icela into eyodwa ukuthi uma kwenzeka uNkulunkulu ethi wipe everything, wena noma uba wiped kodwa uyezulwini. Ngoba akusebude ukuthi uNkulunkulu ethi wipe everything. Abantu bacabanga ngiyadlala. Bacabanga ukuthi ngiyadlala bangithi lezi zono ezikhuphukayo. Kukhuphuka iGomora, kukhuphuka iSodoma. iGomora abantu babenza izono ezayixakile kodwa ezibona namanje. Nangesikhathi seGomora kwakukhona amalokhozi kubhaliwe ukuthi kwakunongqengile ababefuna ukuphoqa ngishindi ukuthi belale nazo. Yes, namangani. iGomora lalino ingilosi ukuthi belale nazo ngenkani. Kodwa uNkulunkulu ngiyibelezele. Abhubha yonke iGomora, abhubha iSodoma. Kuzazobe kubhubhe iGomora.
lanamuhla kusazoke kubhubhiswa igama lanamuhla. Ningacabangi anginesabisi kodwa abantu bengacabangi ukuthi njengoba zonke lezona lokhu ikhuphuka izogcina kanje. Inkosi busise izilwane.